Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona i-MNTV channel okubingelelayo ngumsizi ngumfana kaNtshangase ngiphuma phansi le kwaNongoma. Namhlanje bafethu sizokhuluma nensizwa futhi uDumangeze sijwayele ukukhuluma nayo kakhulu lapha ngezinto ezahlukahlukene. Namhlanje sizokhuluma ngomculo wayo sizwele ukuthi ne-CD eyikhiphile. uDumangeze sizomlanda-ke live efonini ngoba njengamanje singapha ekhaya la esikhona kwaNongoma la esisagxile khona kwamanje, and then yena usegula sikhona ukuba naye live, kodwa-ke sizomdonsa efonini esichazele nge-CD yakhe entsha ephumile uyibonayo lapha eskrinini sakho ngaphansi ukuthi i-CD cover yakhona imi kanjani. Sizama ukukhuluma naye-ke sizwe ukuthi ingoma zakhe zitholakala kanjani nanokuthi kuhamba kanjani. Ake sizame ukumfonela, simfonela live ukuze sizokwazi ukuthi sikhulume naye, nawe lapha ekhaya ubone usizwe sikhuluma naye futhi usibone live. Uma ufuna ukuxhumana naye futhi uzomthola kuzo lezi nombolo engaphansi ukuthi CD itholakala kanjani, kodwa-ke uzoyikhuluma nokuthi utholakala kanjani kuma-platform akhe. Ake simdonse efonini. Mfoka Ngcobo sikubingelele, siphinde sikwamukele futhi kwi-MNTV channel. Umsizi lokubingelelayo. Angibuyela futhi omdala Njankaba. Sikhona mfoka baba, sekusekhaya lapha kwi-MNTV channel lapha kuba sazi ukuthi uyithatha phi lenhlanga osigcoba ngayo usiphephethe usibize ukuthi sikufonele. Empilweni unjani futhi? Nkosami siphilile futhi omdala, singacela kini. Bese ngiphinde futhi ngidlula nje lapha enkulumeni kaBhuti omdala. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe nanokuyiphatha mhlawumbe kwami njengeciko kini, mhlawumbe kuyenza ukuthi uma kukhona izinto eniyicabangayo ningangicabangeli kude, nibe nje lapha eduzane. Hayi, wayibeka emhlolweni, uqinisile mfoka baba. Siyabona abantu bayadansa mfoka baba. Siyabona bayadansa kuphi nakuphi, abantu bathi wafika kimi emuhle. Kwenzakalani? Sichazele mfowethu. Mdala ake ngiqanje ngichazela uDumangeze umfoka Ngcobo. Ukhona umsebenzi ophumile A1 ezika leli sona liya uma ngaphosisi iqale nje ukubonakala kuleli viki liphelile la khona bengiphusha khona ethembisa, and abantu babonakale beyijabulela ngendlela eyisimanga. Yize-ke noma benginovalo uma ngenza lo msebenzi ukuthi le ngoma yokuqala ekalihle engayisebenza nomfowethu uMroza noGatsheni, ngibuka ukuthi ngihamba umgodi mawala laphana ngahlule ukuciba, ngathi ngithi cha ake ngivele ngimbe eceleni ngenye imessage. Mfoka basichazele i-CD iphume nini nanokuthi isihloko sayo sithini? I-CD iphume mhla ka-1 Agasti. Isihloko sayo sithi inkomo iyaxabanisa, kodwa nje ingoma engathi ingeneke kakhulu kubantu ile ngoma ethi wafika kimi emubi elambile edabukisa, ngamfaka ekhwapheni maqede wasesethi-ke angiphume kuye angisekiyo i-type yakhe. Iyona ngoma nje ngathi kubantu iya ingena ingayeki. Siyayizwa nathi mfoka baba, ingenile impela kubantu. Mhlawumbe omunye umuntu uzoyibuza ukuthi uDumangeze kule CD ayiphumile ayifuna umuntu ayifunayo uzoyithola kanjani? Bhuti njengamanje ngingaqinisekisa ukuthi isikhona ey'tolo zomculo la eGoli isatholakala, naseKapa sengiyifakile, nase-Eastern Cape isikhona. Indawo engakafinyeleli kuyo kahle ilapha eThekwini nakulezi ndawo nje ezingapha ngasekhaya e-KZN. Izona ndawo lezi engakafinyeleli
siphindele kuzo kanti sukela nje kuleli viki esiya kulo ngolwesithathu uma ngaphosisi izobe isikhona online kunento nje bezasiphazamisile ngesimo ke sokuba busy si-supply umsebenzi lapha emashophu. Uqinisile mntakababa mhlambe iphumile ke kulamaviki eviki ngicathe lilodwa iphumile ihamba kanjani ezitolo ukayile phela ama-CD nawe mhlambe wangabaza amandla akho noma wagaya ngamandla kuhamba kanjani iyathengiseka kodwa but engakusho but azi uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni kwesinye isikhathi mangaphosisi uma siqala ukugaya sagaya ama-CD ayu 3000 sawagaya ngesabatha from Sunday sawaphusha ngikhuluma nje nawe futhi umdala angisenawo lawo ebesemotweni aphele wonke angwabalawa aseyitolo ngoba lawa aseyitolo ayilapho i-win and lose lapho yebo papa nje kimi ngikwazile ukuthengisa u3000 waphela nami angazi kanjani anginawo nje kumanje ngizafuna nje ukuthi ngigamanye ngezimo ke zokuthi engiyindoda nasekhaya eyakhayo so angithandi ukuthi ngibe sengifocus kakhulu abe emsebenzini wokucula funa ngibuye ngibalansise ngibuye ngakhe nasekhaya uqinisile mana ke duma ngeze ngitshena mfoka baba ingoma zingakhi ngoba isikhathi asinaso esiningi ingoma lapha eziwu-12 and ngoba eziwu-12 nje futhi mdala ake nje ngikhulume ngiveze ukuthi zonke zimnandi eyokuqala ithi abangithandayo inamandla kube ngoma la futhi umroza ethi uma ningikhathanisa nabantu ebengikhula nabo ngoba bephumelele ibabuhlungu inhliziyo yami kube khona ingoma engiyenze noGatsheni ethi wafika emubi siphindeke futhi ke sabuyisa ulihle futhi ngibuyisa ngenye indlela futhi ulihle sikhuleka nje nawe ulihle siningi nje futhi enye inkomo yaxabanisa amabhomu ziningi futhi ezimnandi angazi ngingachaza kusekuseni ngana kwethu uqinisile mntaka amabhomu nami sengizwile khona ethi kwanto engifuna ukuyibuza Duma ngeze uma ubhala usucabangani ngoba khona ingoma engizwile ithi mawudondolozela ngazi ngomoba ini tshena abantu yinde uthi mawubhala bese uyifihla mfowethu ake kanje ngichazele leyo ngoma ithi ulalaphi uma wengane uma ehambisa umntwana kubo kwengane engasathandi khona bese ithi ke uma uzwana ne-ex yakho uphila ne-ex yakho unjengomuntu odondolozela ngomoba ngoba uwalamba uzowudla ngoba uyawazi ushukela ithini imfihlo yale ngoma imfihlo yale ngoma isekutheni akekho umuntu wesifazana kumele uma esehlukene nami ebese ethi ulethe ingane ekhaya kithi ngoba lapha kithi akanalo ilawu lakhe futhi ngeke alale kwagogo kuyomele alale la abelala khona uma ke sekwenzeka lokho sekubayize sekumuntu ke lona asephila naye eceleni ngami amazwi lokho nje singakubeka nje sithi kusuke nje kuumoya nje wokufunana phecelezi sitshena ke Duma ngeze uma ubhala wenza ingoma uyibhala kanjani mhlawumbe uyibhala phansi noma uyayicabanga uyirecord abantu babhala ngendlela ezahlukene noma ingoma iyafika nje kuwe noma isegazini nje angazi kwenzakala noma ubhala ngoba angisiyo umculi mina mina futhi ngibe umuntu kakhulu obebhala amafilimu kakhulu ngisho kakhulu kumafilimu so into uma ifika emqondweni wami ngithatha ipeni ngiyibhale phansi mangibhala phansi ebese ke sengiyicula ke manje engiyifaka uphi efonini ngoba zonke ingoma futhi engiyiculayo mina zingoma mfowethu lezo ezibhaliwe ikhona nje enye ethi gasela ngiboleka imali ngifuna ukuya ekhaya ngizwa bethu umngani uyahamba uthi akayiboni lento engiyisebenzayo ebese phansi ukuthi ngilinde mngani ngizobuya ebese ithi uyabona indlu lena elala amabhali ekhaya nasegoli thina silala kuyo lendlu elalinkukhu lapha ekhaya thina egoli silala kuyo yabona
Uyabhala mfoka baba kodwa-ke siyafisa ukuhlangana nawe kodwa-ke ngoba vele sisengapha ekhaya okwamanje sophinde sihlangane nawe futhi live la usukhuluma khona nabantu asazi ukuthi kuyobe kunini lapho kodwa-ke abantu siyabathembisa ukuthi sisazoba naye uDumangeze. Mfoka baba tshena abantu i-CD itholakala kanjani ney'namba ushiye iy'namba zakho nama-social media la utholakala khona sizokwazi ukuthi sivalelise kubantu. Ngiyabonga baba. uDumangeze i-CD yakhe iyatholakala ey'tolo ey'thengisa umculo la eJoburg zonke isikhona kanti uma futhi ufisa ukuxhumana nami ngikhona ku-Facebook uDumangeze inkosi abefundisa ingcobo bese kuthi-ke inamba yami engifumana kuyona ithi 079 808 1608 079-808-1608 la uDumangeze afuna khona noma ngabe umuntu uwenza ini ekhaya siyafika sizomaseka ngalendlela afisa ngayo uNcikiyane. Mfoka baba ngicela-ke usichazele ukuthi amaciko osebenze nawo. Kulokhu baba into engiyenzile ngiphinde futhi ngabuyisa wona lawo madoda lawo engangisebenze nawo ngonya ophelile ngisebenze noMroza uMwafude ngaphinda ngasebenza futhi noGatsheni uMpokandlovu igagula laphansi le-Ophongolo kanti istudio futhi ngiphinde ngasebenza kuyo iGMZ lapha kwaGasela Nkosiyana angishintshanga nje lutho ngibuyisa nje i-team leyo ebengisebenza nayo ngoba kimi akusafani nokusebenza sebenjengabafowethu kakhulu nje oGatsheni nje. Valelisa mfoka baba uGatsheni ngathi soba naye ey'nsukwini nje engekudala valelisa kubantu ugcizelela ukuthi mfowethu beyithenga le CD ngizwile-ke mina hayi Nkosi yami ngiphinde ngibonge kubalaleli be-MMTV ngiphinde futhi ngibonge nabo baxhasi bayo ngiphinde ngibonge nje kubo bonke abantu abaseka le TV sesithi nje uNkulunkulu anibusise ngiyacela-ke bafowethu ukuthi i-CD kaDumangeze bafowethu eniyithenge inomyalezo iy'ngoma zonke ezikhona ziyakha ngeke uzisole sibonge nje kakhulu uNkulunkulu anibusise. Ngiyabonga kakhulu mntaka baba ngiyethemba ukuthi sizodibana futhi kungekudala sibonga kakhulu siyacela babuke lapho-ke ku-MNTV channel niqhubeke nokubukela izinhlelo zethu bese na-subscribe Dumangeze sicelele kubalandeli bakho mfowethu sabona i-CD yashesha ukuphela ukuze nathi sithole ama-subscribers amaningi. Ake ngicela nje kubalandeli bakaDumangeze enhla nasezansi koSwatini ngiyacela bafuthu ukuthi uma nibuka i-MNTV ningakhohlwa ukucofa lela button elibomvu elibhalwe subscribe ukuze zonke izinto eziphostwayo i-MNTV wonke amaciko avelayo enikwazi ukuthi konke elikuthola ngoba i-MNTV iniphathele izinto ezimnandi. MNTV ingonga phambili South Africa. Sibonga kakhulu Dumangeze sibonga kakhulu ukuthola isikhathi sakho mfoka baba kusihlwa siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ukhulume kanjalo-ke uDumangeze babukeli emakhaya sethemba ukuthi nimzwile futhi nizoyithenga i-CD yakhe ushiyile-ke izinamba zakho ukuthi siyibhale phansi siyacela ukuthi niqhubeke nokubuka i-MNTV channel ningakhohlwa ukusubscribe sinithanda kakhulu.